bokhozi FM. Ngibingelele nakubaphathi besiteshi, mlaleli nomlaleli. Ngiyabingelela onyakeni omusha singena kuyisonto lokuqala. Ngizothi uNkulunkulu usayinkosi namhlanje uNkulunkulu usabusa. Akakashintshe ubukhulu bakhe kukho konke. Siyabingelela kubazalwane bonke. Amen. Uvela laphayana ebandleni iThrone of Grace lamazayoni kwamashu. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu ma uyazizwa ikhalo zabalaleli nezicelo zabalaleli uqala nje unyaka bakhala ngemsebenzi, bakhala ngokugula, nangumama ekhala ngesinqe, bakhala ngezimali ezingahlangani, bathatha bayabeka abazali njengoba qala unyaka. Kumele kukhokhelwe ingane esikoleni, kumele ingane igqoka ama uniform zihambe ziye esikoleni, bayabalisa abazali. Omunye akazi ngempela ukuthi uzokwenzani, usaba ngisho ukutshela umntwana ukuthi angeke ukwazi ukuya evarsity. Uphase kahle mntanami kodwa ngeke ngikwazi ukukhambisa ngoba ayikho imali. Kuningi bakubalile konke nokuthula emakhaya, bacela lezo zinto. Abanye bacela amandla okwakha amakhaya. uNkulunkulu abapha amandla athi umuntu ngiyafisa ukuthi ngilakhe ikhaya labantwana bami kodwa kwenzeki. Kodwa sithi akukho kungenzeki kuJehova. Siyacela ke ukuthi usithathe sikhuleke nje kuqala singakangeni ezwini likaNkulunkulu, asikhuleke siqoqe konke nabangakushilo kodwa inkathazo zabo abanazo emakhaya siqoqele ma usise kuNkulunkulu. Balaleli sizokhuleka siyisize izicelo zethu kuNkulunkulu. Baba wethu ongcwele, yise wenkosi yethu uJesu, uNkulunkulu asikaze simbone omunye. Uphelele wena baba wethu olungile, uNkulunkulu ongahluleki, uNkulunkulu owenza izinto elithi izwi lakhe akukho okungenzeki. Jehova kuyabonelelwa, sizoza nezikhalo zethu, sizoza nokutusa kwethu. Baba nangu mama uthi kunesifo emzimbeni wakhe, uthi uyabambeka uNkulunkulu omuhle, asiqondakali sekuneminyaka. uNkulunkulu simnyusela kuwena, wena baba wethu ophilisa yonke into emzimbeni womuntu. Abantu bakhulekile kuwe uNkulunkulu ongcwele, sinyukela kuwena entabeni. Sizothi bakhona abahluphekile enyameni, bakhona futhi abahluphekile emoyeni. Sizothi wena uNkulunkulu ongumnini wamandla onke, upholisa amanxeba. Uthe masiza kuwe wena uyakusithula yonke imithwalo. Wathi masiza kuwe wena uNkulunkulu namandla. Baba wethu ongcwele, ukusula inyembezi zabantu. Bakhona abahleli emakhaya bayafisa ukuba semsebenzini ukuze badla amakhaya abo, kodwa uNkulunkulu amathuba bengakaveli. Wena uNkulunkulu ovula iminyango evaliwe, wena uNkulunkulu ongqongqoza. Wena qala sithi sifika sekuvuliwe eminyango. Baba siyathandaza nalabo uNkulunkulu wethu abasahleli bengangenelani nemndeni yabo ngenxa yezimo abadlule kuzona. Siyathandaza uNkulunkulu womusa ukuthi wena ozoletha ukuthula kubantwana bakho. Siyathandaza uNkulunkulu ezweni lonke. Hawu Nkosi yami, nakho ukuphetheka umoya wokukhathazeka, baze balahla ithemba, baze uNkulunkulu wethu bathathe impilo yabo. Kodwa siyathandaza ekuseni, wena uNkulunkulu uyazeka ngamandla akho, uyazeka ngenkazimulo, uyazeka wena wadala konke ngezwi lakho. Namhlanje usengasho uthi singabanqobi nokunqoba, kuthi isimo saloya naloya adlula kuso bese wena uNkulunkulu omuhle uyamthothela sona, uyamlungisela sona. Baba wethu uthembekile wena, uthi akazi ubaba ingane mayicela isinkwa wena busumnikitshe, asikaze saqala inhlanzi wena bususinikeza ufezela. uNkulunkulu obonelela izimo zethu, waze sokusho singakakusho, wazi unwele ekhanda lethu ukuthi zingaki, uyasihlalela ikusasa. Baba siyakhuleka ekuseni, uNkulunkulu wethu loyo naloyo umlalelo oze kuwe kwethemba, oze kuwe azi ukuthi wena uNkulunkulu opheleleyo, awudingi inkosi ukulekelelwa. Namhlanje uNkulunkulu sizobaletha phambi kobuso bakho, sizothi wena uNkulunkulu opheleleyo
phezu konke akukho futhi okwahlulayo awukaze wahluleka nakancane baba wethu siyathandaza ekseni sizonyukela kuwe sinethemba siyazi isimo sethu singaguquka uma sikholwa kuwe siyazi izimo zethu zingaguquka kulamaketanga esiboshwe kuwo ngaguquka kuqaqeka izibopho zemndeni yeminyaka kungaguquka ngenxa yokukholwa egameni lakho baba siyathandaza ekseni uNkulunkulu wenyama yonke othe wena kukho kwahlulayo yesakhe isandla kuphela singafinyeziwe ukube singesindisa izimo zethu zonke Nkosi zaziwa nguwe izimo zethu zonke sizozibeka phambi kwakho baba siyathoba egameni lika Jesu ophilayo siyabonga uNkulunkulu ukusigcina namhlanje usinika amandla usuku nosuku manje kuze kube phakade amen haleluya amen siyabonga mama siyabonga kakhulu umkhuleko onamandla sikholwa ukuthi khona into esisukayo kubalaleli bethu nalo ongakwazanga ukuthi angene nalo osabile ukuthi aphimise okumhluphayo ngaphakathi kodwa siyazi ukuthi iso lika Jehova libona yonke indawo namhlanje ke ma uthi kuthina sizofunda incwadi kaLeviticus uthi sikhuluma ngomusa nje namhlanje singena onyakeni omusha akona ukuhlakanipha kwethu akona ukuqonda kwethu kodwa uthi umusa lo kungumusa konke lokho asihlale ezwini likaNkulunkulu ma sikunikithu balaleli bonke sizofunda izwi lenkosi incwadi Leviticus uchapter 25 bazalwane sizofunda nje siqala ku verse 10 lithi ke izwi lenkosi sihloko unyaka wesabatha nejubili uverse 10 niyakungcwelisa umnyaka wama50 nimenzele inkululeko nimemezele inkululeko ezweni lonke niyakungcwelisa umnyaka wama50 nimemezele inkululeko ezweni lonke ukuba bonke abakhileyo kuyo kuyakuba yijubili kini nibuyele kube yilowo nalowo efeni lakhe nibuyele kube yilowo nalowo kwabomndeni wakhe lo nyaka wama50 yakuba yijubili kini aniyukulima ningavuni amakhikhizela awo ningakhi ngawo ezomvini ongatheniwe ngokuba ijubili uyakuba ngcwele kini nidla izithelo zawo zasensimini ngalo nyaka wejubili niyakubuyela kube yilowo nalowo efeni lakhe haleluya bazalwane lencwadi ngithanda ukubuyela kancane emuva mamzanele Israyeli ezokhishwa eGibhithe ukhalile kuNkulunkulu ubona ukucindezelwa lithi izwi lenkosi uNkulunkulu wathumela uMoses umethumela uMoses ukuyobakhipha sebangabantu abakhululekile vele kodwa sekusala ukuthi ahambeni labo bafike ezweni lesithembiso ku-Exodus lithi iBhayibheli uMoses uhamba nabo endleleni lalela sebekhululekile kodwa inkinga yabo balokhu behambe becomplaina okuchaza ukuthi bakhululiwe bona kodwa ingqondo ayikhululekile bakhululiwe bona kodwa bona bazizwa njengabakhululekile unjalo umuntu mamzanele ukuthi esekhululekile noma ngabe ubephila enhluphekweni athola ingcebo kodwa yena hambisa komuntu ongayazi inkululeko uhamba uyakhala mina ngakhula ngihlupheka mina ngangathandwe ekhaya kanti usukhululiwe nje wazi yini ngizomemezela leyo nkululeko lithi iBhayibheli mabehamba noMoses bayakhala bathi amanzi awekho Moses bathi Moses ukube washiya safela khona abantu abafisa ukuyofela lapho babehlupheka khona hayibo wemlalela ekhaya uma uNkulunkulu esekususile endaweni suka phela suka ngakho konke kwakho lizosiholela kuLeviticus uchapter esikuona njengamanje uchapter 25 mamzanele uma balaleli uNkulunkulu ebona ukuthi labantu
bakhululiwe kodwa ingqondo yabo ayikhululekile. Shuthi abakhululekile bonke, bakhululeke ngesiqu senyama. Bakhishiwe ezweni lobugqila kodwa bona ngaphakathi basahlele ebugqilini. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu kuwo wonke ama-chapter esidlula kuwona ubanikeza imithetho ukuthi hayi ngiyabona ukuthi nizohamba ninezixakaxaka endleleni. Ake nginikeze imigomo enizophila ngawo. Banikeza umthetho wemiyalo, ubanikeza umthetho weqala, ubanikeza ukuthi uma uwonile uyakwenza kanje kanje. Kuyo yonke imithetho kodwa masifika ku-chapter 25 kuzoshintsha ukukhuluma. Kuzwakala uNkulunkulu ekhuluma ngokuphumula. Uthe eminyakeni eyisikhombisa uyakuphumula. Ngithi weNkulunkulu walanda uGenesis owenzile iy'nsuku eziyisithupha usebenza kodwa ngolwesikhombisa waphumula. Usho njalo uNkulunkulu uthi eminyakeni wesikhombisa niyakuphumula. Uzoveza ukuphumula. Kade nikhathazeka nihambe ehlane, kade nikhathazeka niseGibhithe, namhlanje nizophunyuzwa. Usefika kule number ka-number 10 usezothi-ke manje-ke ngomnyaka ka-50 umnyaka wama-50 niza kuba nonyaka wenkululeko. Jubilee. Nkosi yami, kanti asikhululekile yini weMoses? Usikhiphile nje ezweni lobugqila. Kanti uthini uNkulunkulu methi uzosinikeza-ke manje inyaka wenkululeko, unyaka ukuthi bonke ababoshiwe bayobuyela emakhaya bengazange bathethe qala, abalihlukene nemndeni yabo bayobuyela emakhaya bengazange bacele lutho. uNkulunkulu wamusa unjalo mamzanele, usibuyisele emafeni ethu. Uyakhumbula ukuthi ngokona umuntu wasuswa ensimini, wahlukana ebudlelwaneni noNkulunkulu, igama lakhe langazeka uNkulunkulu. Kodwa kulonyaka uthi uNkulunkulu bayakubuyelwa ebudlelaneni, bayakubuyela efeni laphakade. My God. Lalela ekhaya ngizosho njalo. Hawu weMoses, sihamba nawe kanti khona imfihlakalo engaka uNkulunkulu asazoyiveza. Ngizothi mlaleli ngenzeka abanye bathi mabeyibala leminyaka eyi-50 babona ukuthi mina ngeke ngifike. Shothi inkululeko ngeke ngize ngiyithole. Ukhona umlaleli ekhaya abathi abanye bejabula athi kodwa mina ngeke ngiyithole lento. Mangibuka isimo sami angifundile kanti abazi khona uNkulunkulu ngomusa wakhe ovula iminyanga evaliwe kuthi ungenawo umatric kodwa uhlale nabantu abanama degrees. Sikhuluma ngaleyo uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli kuLuke chapter 4 kwavele kwaqhamuka uJesu umlamleli wethu wazolanda uIsaya wathi umoya kaNkulunkulu phezulu. Nkosi yami, uthini weJesu? Wathi ngizoshumayela ivangeli kubo bonke, wathi ngizokhulula ababoshiwe, wathi ngizomemezela unyaka wenkosi omuhle. Athi uIsaya ke lapho ngiyamthanda ke lapho ngoba yena uvela athi unyaka kaNkulunkulu womusa. Uvela lapho ukukhululwa ngomusa mamzanele. UJesu umethi bonke abonile bakhululiwe ngenxa yokuhlengwa. uPawulu ke wabhala kuma-Romans wathi sonke sonile. Wathi kodwa ngomusa ovela ngoKristu Jesu sikhululiwe. Uvela lapho ukukhululwa ngomusa onyakeni esowuqala ngathi singahamba sazi ukuthi sikhululiwe kodwa kuwona amandla nokwazi kwethu kodwa kungumusa kaNkulunkulu. Elithi iBhayibheli indodana inikhulula ningabakhululiwe impela. Kungenzeka ukuthi ubukhululiwe kodwa namhlanje ngizomemezela unyaka omuhle kaNkulunkulu. Ngizothi ungakhululiwe impela. Awazi wasihlala isikhathi uzonda abantu, awazi wasihlala isikhathi ebugqilini uthi benze uma wakho kanje. Kodwa namhlanje ngizothi ngomusa kaNkulunkulu othatha zonke izinto zethu azibeke kude, athi ukuphila kwethu kuyafihlwa kanye namagugu akhe ezulwini. Ngizokuletha uNkulunkulu umlaleli ekhaya, nayi ingxaki yakho siyayizwa kodwa uNkulunkulu womusa ungawuhamba lonyaka ungokhululiwe. Khona othayibo ngiyafa izono, angikwazi ukuhlala
ngihlala ngoni lento yami namhlanje ngizosho njalo salinda umnyaka wama-50 kodwa uJesu uthi namhlanje ukhululiwe athi nina nonke ensindwayo athi lethani kimi ngiyakunikhulula hawu Jesu kanti uwijubili yethu unyaka wenkululeko bonke abamamukelayo uyakupha amandla uthi bayakhuphuka njengeinkosi athi bayogijima bangakhathali awungezwe kuyasinda ngezwe kuhambeke endleleni ngezwe ukuthi awusafuni nawe ngezwe ukuthi usuyaduba kodwa ngizomemezela kuleyo ngxaki yakho ukhona uNkulunkulu okhululanayo ukhona uNkulunkulu oyokuhamba kuye ungokhululekiwe impela ngizosho njalo kubalaleli ngizothi ake samukele lenkululeko evela uNkulunkulu uyazi abancane bethu mamzanele bafuna inkululeko bacabanga ukuthi inkululeko eyemali kuphela kanti unkululeko nasemoyeni ungaba nemali kodwa uhlupheke emoyeni bakubona uzaca bathi hayibo uright nje lo muntu kodwa umoya wakhe ukhululekile abancane bethu bafuna izinto abazoyibamba beyibamba mahala ngizothi khona mahala kaNkulunkulu okwamukela igama lika Jesu besuba ngokhululekile impela sihamba kulonyaka ka2024 sithi masinyathela January sithi impela singabakhululekile sinyathele February sithi impela singabakhululekile sithi masinyathela ngoMarch sithi sabakhululekile ngoba umusa kaNkulunkulu awudinga amandla udinga uvume bese uyakhululeka sosha uDecember singabakhululekile sosha uDecember mamzanele sithi sihlukanisa uJesu ijubilee uJesu ngemvimbo yakhe wasilethela inkululeko Hallelujah. Nguye yethu. Uthi makulamba kade khalo omunye ethi kukhona abalahla ithemba kangangoba nje baku January bafisa ukuzilengisa ngoba bebona ithemba lingasekho uthi wena hayi mntaka baba salusuyeka ungabusazibulala sithi kuwena namhlanje likhona ithemba uJesu osikhulula okwangempela khuluma nabo Nkosi yami balalele emakhaya Ngiyazi mntanami ukuthi ususpend isikhathi eside uchitha isikhathi eside uzama imizamo yokukhululeka ngiyazi ukuthi usuchitha isikhathi eside ubamba uzuyiphosa naseyintweni ongafanele kodwa namhlanje ngizokunikeza isiqiniseko iqiniso eliphelele uJesu uyayiletha inkululeko angazi kwenzeka kanjani imlalele ekhaya umuke wamamukela kungathi yena uyakukhethela ukuthi uyakudlani nini kanjani akudinga ukuthi uthi uhambe uyosifunela wena awunaba abahlalelani baxabana njalo endlini abazi nabo ukuthi kwenze njani ukhondolo lisuke ezantsi kulokho ekuthiwa no auntie babelwa nabo omalume nabo babelwa kushuthi nani nibafuzile ukhona uJesu ogqashula ukhondolo lwasekhaya ukhona uJesu ogqashula leso sibopho senhliziyo ebambayo ukhona uJesu ngizothi kuyahambeka mlaleli ukhululekile kuyahambeka inkathazo nemnako yomhlaba ingasazweli kuwena hayi ukuthi ziyasuswa uke wathi akakukhiphe emlilweni kodwa uba nawe kuloyo mlilo sikhuluma ngaloyo Jesu mamzanele bazothi hawu sengihlale 30 years ngingasebenzi ngikhuluma ngoJesu engithi mina kuloyo 30 years ube lapho naye ingakho uphila namhlanje wemlaleli ube lapho Jesu kuleso sigameko sakhe sibhlungu ube lapha ingakho namhlanje ufakazi ukuthi usamile kungenxa kaJesu haleluya haleluya amnandi amazwi sikhona si live laphana ku Facebook wami kuzanele Mbokazi mawukuthi uyafisa ukuthi umbone umama uKhumalo osiphathele izwi namhlanje si live ku Facebook ngena ukwazi ukuthi umbone bukhoma Mam Khumalo siyabonga Mam Bishop siyabonga amazwi amakhulu kangaka ukuthi sihamba sikhululekile kulonyaka ithemba lethu likuJesu yena yedwa likuleli gama elinamandla sihamba sinenkani kulonyaka ngoba siyazi ukuthi uJesu uyasihola ngaso sonke isikhathi tshela abalaleli ukuthi bakutholapi mawami bangabe bekufisa bethi hayi labo mama baseshilo nami ngiyabafuna
Mlalele ekhaya uMom Khumalo ukhonza ngaphansi kwebandla leThrone of Grace Ministries under leadership kaBaba Khumalo uTM Khumalo. Ngitholakala enambeni ethi 074 9199596 074 9199596 sikhonzela endaweni yakaMashu bazalwane. Ngale kwalokho mamzanele ngizoyifaka nje lena kunabantu besifazane abahlangana babizwa ngama wise women of faith abathi thina sizoyeka yonke iminako nalapho futhi ngiyatholakala as the founder of the wise women of faith. Oh mama bevangeli bawo wonke amahlelo onganaki ukuthi uluphi uhlelo kodwa bathi thina sizohlangana sinyukele kuNkulunkulu ngakho konke mawuhlushwa ingane akhona ama wise women of faith ngithinte kule number ngizokunikeza omama sekweka mama ke le engizoyimemezela omama abesifazane bonke thatha umntwana wakho uyazi ukuthi usekuhluphile isikhathi eside mdonso uthi hayi kunomama bevangeli engifuna uzokhulumana uzuzwe ukuthi kuthiwani ngoJesu ilokho nje balaleli bonke ngale kwalokho uba uNkulunkulu usibusisile ngabazalwane eGoli eNewcastle kubo bonke kukhona ama branches akhona mamzanele uma ebandla uma bazalwane befisa ukuhlanganyela amen. Utheka masho nguphi nendawo? Sikamasho ekuthuleni mamzanele esikole kungaka best. Okay. Yes. Umuntu ofisa nje ukuhlanganyela kanye nani. Siyabonga siyabonga kakhulu uNkulunkulu asigcinele wena akwandisele akukhulise lamazi ophilise ngawo abanye namhlanje engathi uNkulunkulu angawenza abe umqhele wena. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Bakithi nizwile sikhuphukela eShilo noMama uLady Bishop uNokuthula Amen. Khumalo.